Mzilikazi bangela siyabangena. Ubaswa yini inkuni ushoda ngani ishu iconsi lakhosta ishu. Yazi futhi kunengane libe idlula futhi la ngathi fanele wena. Hayi phela ayikafiki libe lidlula kodwa shona le shona le iyabuya mhlawumbe uzoyibona. Injani inhle? Hawu uzoyibonela wena. Isinjani isisitoko? Hayi uzoyibonela. Akuyona le? Hayi yona. Hayi hayi baba phambi kwami. Okay. Sawubona ntokazi. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Awu hayi nami ngiyaphila. Yazi umngani wami lokho ekubuka nje qwi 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 uvele wakuthandela mina. Hawu ngempela. Nami sengiyakuthanda ngibonile ukuthi ugrade. Okay. Yo lo mjita akapheli ngisho 2 minutes nje. Use mjita. Hayibo. Hayibo. Hayibo wabaleka manje futhi. Hayibo manje bhuti wabaleka. Yini ngibalekani? Hayibo khokha phela. Ngikhokhani? Ngiyasebenza lana. Ngiyasebenza. Ngiyasebenza. Phela na bengicabanga ukuthi intombi yami ngiyangithanda. Intombi yakho mase uconzovela ungishela nje bese ngiyaqoma mina kalula njalo. Phela bengazi. Khokha ke. Anginayo imali. Yazi ukuthi ngivele ngibiza ibhosi yami mina. Eh? Ngempela ngizoyibiza manje undertake. Angesikwazi mhlambe sithandane sitomule No ba ngangijwayele kabi. Ngizobiza ibhosi yami mina manje. Anginayo imali. Uye lo Undertaker. Uyena. Awufazi kaJehova lo. Amari. Go back to work. Now. Eshesha baba. Zithini ndoda? Ukuzwisile noma Ya, ngizwisile. wakhathala pho waphoxobala nje? Ngizwisile uthe nawe uyakuthanda. Mina Ya uzonga naye.